uvela la ubaba engasekho emhlabeni. Sekufanele ubaba phela umzimba wakhe ubuye ezofihlwa la ekhaya. Sekutholakala ukuthi manje sekunomuntu thizeni obangayo othi yena ngeke ubaba uZwane abuyeze la ekhaya. Uzofihlelwa khona le esilungwini ngoba umyeni wakhe ushadiwe yena ngokwephepha. Siyamthola lapha umakoti lo kuthiwa ukhona uhleli lapha. Ugcwele lapha nomndeni wakhe kuyaphithizelwa. Yena into akayifuna kulo baba ufuna nje Nginibingelele mphinde nginamukele babukeli beRumomonga TV. Sesiphinde sabuya njengoba sesithembisile ukuthi sizophinde sibuye futhi nesinye isiqephu. Kuseyimi Nguzethwa kaNgcobo, ipresenter yayo ishow i-Untold Stories. Namhlanje-ke siphethe okuhluka kakhulu. Namhlanje sihamba nomama wethu, kodwa nizoyizwela khona ukuthi yini asiphathele yona, njengoba nazi ukuthi sihlezi siniphathele abantu abasuke bekhuluma ngey'nkinga ey'suke bavelele ngenhloso yokuthi kube khona nikufundayo kakhulu. Mawami ngikubingelele ngiphinde ngibongele. Ngiyabonga kakhulu ukwamukeleka la ekhaya. Mina nguMashabalala waseNkandla. Ngize lana ngokugana ngiganele kaZwane. Ubaba kwami noma engasekho emhlabeni ubesebenza ubaba kwami esebenza eGoli. Into ebeyinokungijabulisa kakhulu ngayo bebuya ngensuku zephasika aphinde abuye futhi ngoKhisimusi. Kodwa ukuhamba kwesikhathi kuye kwaba noshintsho olukhulu. Ngambona ubaba engathi akusahambi kahle. Kodwa bengimethemba kakhulu uZwane. Ongangokuba besibambisene kahle kungekho la sishoda khona ekhaya. Ukudlula kwakhe emhlabeni, ubaba mangabe sedlule emhlabeni, ngibihlangabezana nenkinga. Sisahlele ekhaya sisilungiselela amalungiselelo kwaba khona ngale eGoli ukuthi akwazi ukubuya phela umzimba wakhe uzofihlwa ekhaya. Sahlangabezana nenkinga yokuthi manje sekunomsindo okhona. Kuqhamuka umuntu wesifazane thizeni mina bengingamazi ukuthi ubabonayo. Mama ngiyakuzwa, mama ngiyakuzwa. Bengicela nje mama ke sibuyele emuva njengoba uyaveza ukuthi ubaba wakho umuntu besebenza eGoli futhi umuntu ebebuya ekhaya kwaya kwashintsha. Bengicela nje siqale nje sibuyele emuva indlela nje nisahlangana nje nobaba wakho yonke into ubaba wakho yonke into nje kusekuhle ukuthi nahlangana kanjani, mhlawumbe kwaze kwabafika khona isikhathi leso ukuthi ubaba wakho uyakuthatha. Ukuhlangana kwami nobaba wakwami angithi uyazi ukuthi thina emakhaya sikhula sizintombi siyashelwa bese uyayithanda insizwa. Kwaba njalo-ke nje-ke inhle lensizwa yashela impela isikhathi kwaba kuhle nami ngaba intombi ngaze ngayivuma. Ongangokuba-ke kwagcina-ke isingithatha yalobola. Ngaba unkosikazi wakhona kwaZwane. Ngoba phela phakathi kwensizwa nentombi bakhona isivumelwano bese kufika-ke ekutheni-ke seniyathathana-ke. Nabasekhaya bajabule umndeni wakithi nakubo bazi ukuthi sinomalokazana la ekhaya. Ngagcina sengifika emagcekeni akaZwane ngaba unkosikazi wakhona. Wasukela lapho nje. Walobola nje wayishaya zaphelela impela. Wayishaya zaphelela impela ubaba uZwane zaphelela ubaba uZwane. Sacaca-ke ngokwesintu. Ngokwesintu. Angithi yazi ukuthi khona okwesintu khona lokwesilungu. Cha thina sacaca ngokwesintu wayishaya zaphelela. Okay, ubaba wakho mama usiyakushiya-ke manje ekhaya uyahamba uya edolobheni uyobheka amathuba emisebenzi. Isimo siba kanjani ngalesikhathi leso usengaseGoli manje? Ngokuveza ukuthi umuntu obebuya ekhaya kodwa kuhamba isikhathi kwashintsha. Mhlawumbe ngesikhathi nje lesi izinto sahamba kahle esaya emsebenzini aphinde abuye futhi ezekhaya. Hhayi, isimo besisihle kakhulu besazi ukuthi ubaba uyawunakelela umndeni wakhe. Kungekho nje into eyinkinga. Uyazi ukuthi makuza iy'nsuku zamaholidi abantu bebuya abayeni bebuya beze emakhaya ukuthi kuba mnandi kanjani. Bengazi ukuthi ubaba ngephasika nje ukhona ekhaya. Siyajabula nabantwana. Futhi uyondla. Akukho esikuswele. Ngazi ukuthi ngoKhisimusi, hawu nami ngijabule njengabanye amakhosikazi. Bengekho nje inkinga nencane. Iqalaphi le ndaba le sengathi manje akasabuyi nasekhaya manje ubaba? Kulapho engiqale nami ukudideka khona ukuthi imbangela ukuthi angasabuyi ekhaya bengingayazi ukuthi yini.
ngoba noma simbuza ukuthi hawu baba manje sokwenza ukuthi usubuya ngenzuzo zaKhisimusi kuphela yini ubengafuni ukungichazela athi hayi mashabalala nawe usunemibuzo eminingi kodwa ngikhalaze-ke nami ukuthi hayi cha kodwa-ke baba ngathi khona la kungasahambi kahle khona bongakwenzi lokhu kuwukuthi phela angithi uyazi ukuthi thina kwaZulu siyabahlonipha obaba noma uzwa ukuthi kubuhlungu uyaqinisela uhlale uthule uthi hayi yazi ngizoqinisela kodwa lokhu ubuza kahle ukuthi hawu baba kwenze njani maye ngafuni ukukutshela uyathula kuze kufike ekugcineni-ke la kuzovela khona iqiniso. Iy'nsolo kodwa unazo wena ngaleso sikhathi leso? Iy'nsolo nginazo ngaleso sikhathi lezo nginazo iy'nsolo ngoba akasayenzi lento yokuthi akabuye phela ezikhaya. Angithi bakwethu eqinisweni umdala noma umncane uyamkhumbula umuntu wakho uyamkhumbula wakwakho ukuthi hayi bo ngabe sengiyambona usefikile ubaba la ekhaya sekuwukuthi nokuthi nokuthi nezinye izinto okumele angithi kumele uyibonisane uzobonisana nobani uma engasafika ekhaya. Insolo bese nginazo impela nje. Unkosikazi lo waseGoli noma ngithi usisi noma ngithi intombi le yaseGoli aseyitholile ivela ngesikhathi ubaba engasekho emhlabeni noma kuwe kwaba khona la isimo khona esekhona ubaba naye emhlabeni mhlawumbe kwavela ukuthi ubaba useqonyiwe ngasedolobheni? Cha akakaze kuvele bekuyinsolo nje akakaze kuvele kuvela la ubaba engasekho emhlabeni sekufanele ubaba phela umzimba wakhe ubuye ezofihlwa la ekhaya. Sekutholakala ukuthi manje sekunomuntu thizeni obangayo othi yena ngeke ubaba uzwana abuyeze la ekhaya uzofihlelwa khona le esilungwini ngoba umyeni wakhe ushadiwe yena ngokwephepha thina lokho esingakwazi la ekhaya kwaZwana. So ubaba uhlala naye usisi lo weGoli behlala naye usisi eGoli? Usisi uthi ubehlala nawo baba usho bebehlala bonke ngoba phela yonke into utholakale lapha konke kuye konke nje sekukuye konke akukho nje esisakhona ukuthi thina sisizakale ngakho sekusempini kuyaliwa kahle kahle. Futhi ngamanye amazwi ubaba usenomunye umndeni noma unomunye umuzi okhona futhi ngasedolobheni iy'ngane basebenazo makuvela lapho-ke la ngakazi khona ukuthi iy'ngane zikhona noma azikho ngoba uyabona into uma ngabe ivela sekunje okunye akulandeleki into bekuliwa nayo ukuthi ubaba akabuye eze la ekhaya ngoba yena ngimfuna ebuyile eze la ekhaya ngoba ubaba wala ekhaya uZwana umyeni wami wangilobola sacaca naye ngokwesintu anginandaba naloya mfazi wephepha mina. Manje mama siyazi ukuthi thina kwaZulu umuntu uma engasekho noma umuntu uma edlulelwe umyeni wakhe kuba khona isikhathi leso sokuthi khona kumele agonqe ematrasini. Leso sikhathi leso sikuficile yini ngoba nakho veza ukuthi sekumele manje usuke ekhaya uze eGoli uzolwela umzimba kababa ukuthi wehle uze ekhaya? Ma ufika umbiko siyeza kwenza ngithi kufanele ukuthi mangabe ukuthi umyeni wakho akukho la awazi noma liyaphuma noma liyashona ma ufika umbiko angazange nami kwenzakala ngoba mnyama emini kwafanele ukuthi sigonqa sihlale inkinga iqhamuka la mase kuthiwa kuyalungiselwa emakhaya ukuthi kulungiswa yonke into ngale Goli sekuqala sekuvela inkinga yokuthi manje le Goli sekunempi nawe unkosikazi ovelayo othi yena unkosikazi kushuthi ngamanye amagama sekuwuye obusa kubaba sekufanele ngisukume-ke nami manje ukukhala kwami ngisule iy'nyembezi ngiyibophe nami ngiqinde ngihambe ngiye khona ngikwazi ukuthi nami ngiyolwela okumele ngikulwela ukuthi ubaba akabuye eze la ekhaya. Baba kule makhaya niyaluzwa udaba lukamama olubuhlungu nje kakhulu ukuthi umyeni wakwakhe ongasekho emhlabeni babephila nje kamnandi yonke into i-right walobola wayishaya zaphelela yenziwa yonke into ngesintu kwaba ukuthi-ke ubaba uma efika edolobheni-ke ubaba wafike wabona abanye wathola umuntu lowo muntu lo yamthola bashada ngokwephepha. Ubaba uma engasekho esedlulile emhlabeni lo mama oseGoli uyawubamba umzimba kababa ukuthi ayofihlelwa ekhaya yena uthi uzowufihlela eGoli umzimba womyeni wakhe. Mawami uyaveza ukuthi kwakuphoqa manje ukuthi suke ekhaya ukhuphuke uzozama ukulwela umzimba womyeni wakho ukuthi ahambe ayofihlelwa ekhaya. Kwenzakalani mama ubani okuphilezelayo kwenza nje kalani manifika eGoli? Yazi umoya wami uba buhlungu and ngizizwa ngidabukile ngaphakathi ngathi ngamemeza noma angazi noma ikhanda lami ngathi alisebenzi kahle
ngoba lokho sekwenzeka manje kufanele ukuthi umndeni ungenelele and bangenelelile obaba. Unobaba omkhulu wabantwana umfowabo kaZwane, sisuke naye la sahamba saya eGoli, sesiya phela kulo muzi wakhe omusha thina esingawazi. Siyamthola lapha umakoti lo kuthiwa ukhona uhleli lapha, ugcwele lapha nomndeni wakhe kuyaphithizelwa. Yena into akayifuna kulo baba ufuna nje lokho engiphathela iphepha lakho ukuthi yena umfazi wephepha. Into akayifuna kulo baba ayikho enye, angithi ubaba uZwane ubesebenza, ufuna nje imali kuphela. Into akayilwelayo akakhala ngayo noma ngimuzwa uthi akunanto engizoyithola. Mina-ke Ntombi yakwaShabalala, mina uZwane bengimthanda. Mina angifuni konke lokhu, ngifuna yena kuphela ahambe aye ekhaya ayohlala nomndeni wakubo la ukhona. Ngikwazi ukuthola ukuphumula emoyeni, nabantwana bakhe bezokwazi ukumkhomba ukuthi baba nangilayelele khona. Mawami, manifika kuye umama lo omunye wesibili waseGoli, uyazi yini yena manimuzwa kodwa indlela akhuluma ngayo, uyazi yini ukuthi ukhona yini omunye umama osekhaya? Uyazi ngoba phela ngithe mangifika uye ngambona ukuthi uyajuluka, uyasukuma la ahleli khona, ufuna ukungilwisa. Ungibiza ngawo wonke amagama la ukuthi ngiyinto yasemakhaya, ngiyinto yakwaNtuthu, into engazi lutho, akunanto engizoyithola ngobaba. Kodwa-ke engikuthanda okunye ukuthi nami ngacaca, ngisemthethweni. Uhulumeni wethu wamanje usakwenza lokhu ukuthi nomuntu angaliphatha iphepha. Nami mangilotsholiwe ngunkosikazi, unkosikazi wakho omdala uZwane, kodwa mina angikho empini yamafa. Mina ngisempini yokuthi akabuye ubaba eze ekhaya emzini wakhe, lo kuyiwona wona nomndeni wakhe ezokwazi ukuthi ahlale nobaba omkhulu wakhe nokhokho bakhe, hhayi ehambe entathe emadolobheni. Ngiyakuzwa mawami, kusho kahle kahle unkosikazi lo wesibili wasedolobheni into ayilwelayo ufuna izinto, yingakho ebambe umzimba kababa. Inkinga asihlangabezana nayo bafuna izinto ey'phathekayo. Ngoba into ezenzakalayo mina engiyibonayo, uthando luba khona ngoba kukhona imali. Angithi njengamanje uzothola inkece ekababa yasemsebenzini, kushuthi yena ufuna ukuthi yena yonke into ngemangale nje. Mawami nje bengicela nje ke ukwazi ukuthi lento nje yonke ikulimaze kangakanani, ngoba phela ngicabanga ukuthi into ebikulimaza vele ukuthi ubaba adlule emhlabeni. Nakhu-ke manje usubhekana nalezi nkinga, ikulimaze nje kangakanani nje yonke lento le empilweni yakho? Ngilimele kakhulu, ngilimele, angazi nokuthi ngithini, angazi nokuthi ngithini. uNkulunkulu kuphela eseyobona, kodwa okwezinto lezi zena akay'lwelayo angayithatha uma ebona ukuthi umndeni wakhe uZwane akumelanga uthole lutho. Uma engananembeza akathathe konke. Ngilimele mina, into engiyidingayo ukuthi ngiphole nomndeni wami, sikwazi ukuthi ubaba simbone, simhloniphe futhi ngaso sonke njengoba besivele simhlonipha. Besingamlwisi noma sesibona khona la abheda khona, kodwa besimhlonipha sazi ukuthi usokhaya, uwumnikazi wekhaya, ubalulekile kithi, uzohlala ebalulekile njalo nje. Ngiyakuzwa mawami, bengicela nje indaba-ke sidlulisele kubabukeli bethu emakhaya, sibone ukuthi mhlampe ikuphi bona abangasinceda ngakho. Babukela emakhaya, ngicabanga ukuthi isitolo samama niyasizwa. Umama nje ukhala ngomzimba kababa, akakhali nje ngakho konke lokho okunye. Uthi yena nje uma ethole umzimba kababa ukuthi ahambe ayofihleka ekhaya ngesizotha. Bengicela nje ukuthi babukeli ongaka-subscribe aqhubeke a-subscribe ukuze uzokwazi ukubona nezinye iy'qephu ey'landelayo. Bengicela ukuthi sihlangane futhi kwesinye isiqephu esilandelayo. Siyabonga.